And then sathi le ikhathi ke zu7 glory to Jesus. Sasafeza ke bazalwane ukuthi ke mobuye lapha egruphini lalela lapha egruphini. And then kunale ikhathi ke ezaba khona umhlaba ungabikho losibuko njengamanje. Amen. And manje sizongena ngizofundisa egruphini lo mhlaba esiku ukuthi kwadalwa kanjani lo mhlaba esiku. Ngoba imhlaba kahle kahle imithathu. Khona umhlaba esingekho ukuthi khona umhlaba esiku, khona umhlaba uzayo. Ngizwe bazalwane. Ngene balapho sizofunda ke la ekonference sizofunda ngama dispensation ikhathi eziyisikhombisa esikhona nathi esinye seyikhathi ziyasibala. Amen. And then bese mva lapho ke sidlulela kwimfihlo ezambulo uKristu kuPaul. Esenza uPaul abe ngathi umpostoli omkhulu kunalabanye abapostoli. uPaul akamkhuluma uJesu enyameni, umkhuluma uJesu entazimulweni. And that's why waba nelesifihlo ezu7 ufuna singazo sithi bese mva lapho singena kwi-end time. Hallelujah. So ngizophela unyaka nje kumnandi. Hallelujah. So namhlanje singena kwisikhathi esibili sokuqala isikhathi ngathi innocent dispensation isikhathi sambazalwane sokulunga. Saveza ukuthi ke esikhathini sokulunga uNkulunkulu wadala uAdam wahlala ensimini yaseEden yakhumbula bazalwane. Saveza into epowerful ke bazalwane ekumele ile engifuna nidiscuss kakhulu ngoJune. Le ukuthi uAdam wathi ekhandwa wakhandelwa kwi-God provision. Wafika zonke izinto been provided. Okwakhe kwakukunaka into enjani aprovidelwe yona. Amen. Nangizozalana into enjani aprovidelwe yona. And sasaveza ukuthi uAdam wafa wadla la ngadliwa khona. Nangizozalana. And then mayedla manje wafa kodwa wafa spiritual. Wafa uGenesis 2:17 elithi mhla udla lawo kufanele ukufa. Wafa spiritual kodwa waphila physical. Lokufa ke lokufa esibiza ukuthi uhlukana noThixo. Wahlukana noThixo. uAdam akazi ukuthi njengoba ehlukana noThixo nje ufanele ukuthi ufile phambi kwaThixo. Wafa ehamba. And then manje umuntu ke ongakatholi uJesu unalo lokufa lokho. Umuntu ongahlala noJesu usahamba kulokho akufa kwaAdam. Ukuthi ke ufa sibona so ufile. Amen. Angeke ayikho bazalwane ngeke kwenza isense ukuthi ungithathe njengamanje uzothiwa ngilephe ingane na 2 years. Ayenzi sense lento lokuthi ngasuka umuntu ongangami awulephe ingane na 2 years. Sekusho ukuthi lo muntu ufile phambi kwaThixo. Ayinkosi. Akekho. Yeah. Uresponda to the death. Kodwa ke mase sifika kuJesu, uJesu ingoqala ufika eNazaretha. Avusa uJesu. Uphile kube nezinto ezisabayo ongazenzi ngokusuyabona ukuthi mina ngumuntu lezinto lezi asenziwe. Hallelujah. So leso sikhathi ke bazalwane sapheliswa into yodwa, sapheliswa uAdam ona. Hallelujah. Bese lithi ukufunda uRomans 5:12 lithi ke by one man ngomuntu munye isono sangena ezweni nokufa kwangena ezweni. Okusho ukuthi umuntu engenazi isifo. Njengoba sidla nje amaphilisi namhlanje senza uAdam. Engeke into tuyiphilisi. Samele ngizame yabona ngafa bazalwane ningcobele amaphilisi ngicabanga ukuhamba na ngezulwini. Nje kaDam yabona abantu basaka inkingeni. Buka manje sidlana manje buka kaDam. Amen. Yazwakala manje. Saphela ke leso sikhathi. Manje abantu basuka kwi-innocent, they are no longer innocent. Bangena kwisikhathi esibili lapho sebephila kwi-dispensation of consciousness. Baphila esikhathini la bephila khona ngonembeza. Unembeza ke fundisa usiphamandla ngaso sikhathi leso unembeza uso strong. Unembeza awufana no wena unembeza awushema awubathuma. Awushema unembeza wena. Lo yanembeza ke strong ngoba ulizwa nephimbo kaNkulunkulu sahamba insini zedini. Amen. Usa strongest isono sasangena. Singakanje njengoba sandile. Hawu manje sisidla ngathi siseChina sishaka ama fork and knife. Siyasiphendula. Ngathi ama spaghetti isono. Sisidle emini, sisidle ntambama, sisidle ebusuku, sisidle besibona, sisidle bangasiboni. Uyabona nje uPetro ngelinga bamaPetra ngelinga uPetro wakhuluma abantu bethola begcona umoya bathi abantu badakiwe la
ngabantu wathi uPetro lutho madoda sasekuseni ngo9 uyabona usho abathavela lapha engavula ngo9 nawo wethu uhlangana nengane na 16 years hallelujah ishaya igqomi ibona ibuya khona kufanwa ayikosi amen ubuye lapha gate 7 ngapha uthi ngentry nje udlule gate 7 ngentry awungabona umhlolo hallelujah lapho webazalwane kodwa yazi ngazwa ubona umhlolo emhlabeni yazi mina indlela esigodola ngayo thina abazalwane esigodolayo bathwina ipress asigqoka kube kwamahitha amakhulu lapha ngiyazi into lapha mina angiyazi into yalapha akulalwa number 2 into abayiphuzayo iphume efrijini number 3 isisho ngapha Moyifika akathi ufuna shisa athi ayike senibilisile la 5.20 iphuza yona uthi ngicela nje eshukayo engathi yakhaya mayikhipha nomnikazi lapha ikhipha efrijini nje mayiphuma athi uzokela athi leyo uthi mayivula ayifune isikhathi salele sitima siphuma yazi ngichaza ngaphuza usayifuna lesa steam afathi hayi vaka lapho isigisa siphuma lapho uthi mayixoxa lapho wazi ukufuna ukuthi ufundile and according to the dispensation of chaos usuyabona ukuthi hayi sasigelile ma ngiyangobaba bazalwane uhlaniphile ngakumuzo ubusisi nowani yabona awumuze nje into mhlawumbe umfundi baba engaphuzanga uthi baba ngicela idathu zesikole endlela engakhuluma ngayo awumazi noma uphendulile noma ngaphendulanga noma uyavuma noma ngavuma uvela athulile ake kungene oqhamuka la ikade vula iminyaka Vosotros no van ubani makabali awusekela ubani uthi ufunani zimali lezoyithathula lapho 2 weeks ago 2 weeks ago hallelujah conscious namhlanje usafana wakudala lana i-conscious is a strong ibamba iphimbo likabani kaNkulunkulu amen so now bazalwane nansi into engifisa sifunde kakhulu dispensation ziningi izinto ezisymbolize ibandla noKristu kule dispensation ngizokhuluma ngoKristu nebandla number 1 kule dispensation nokuba uAdam wayolile ehlukene noNkulunkulu kodwa simbona uAdam akahlukani nomkakhe benza izinto bobabili until izulathi uAdam is a typology is a representative of Christ ngendlela ayephatha ngayo kahle uEva nangendlela uEva ayephatha ngayo uAdam kuthiwa uEva is what is a church wathi uNkulunkulu wathi bangu uAdam ngibuka uEva ngibandla noKristu. The biggest mistake that you can do in this earth the biggest mistake is to marry wrong person. Noma ngibona amehla xobisayo afuna ukhanye ngembezi bangiqiniso usathane wahlule ukuthola ukhula ayikho enye indawo zokuthola kuyo zithuphe ubizo lwakho nasemshadweni uyabona usathane ushadisa nomuntu wrong akayihluphi nokuza lapho uyazi ukuthi uhlezi naye amen hallelujah lo wathandaza ukuthi I bind the devil uzolo mohlezi naye ngoba usathana akase noma demona wasafika ngoba ayazi ukuthi demona elikhulu uhlezi naye awuzolizwa ngasekhaya we
ushaya idemon uzolizwa ifoke ebusuku ifoke emini ifoke ngena moke lavula igate kuba ngathi uyalizwa ukuthi seliyangena ke manje khatha selangane endlini ibaleka yonke into ubaleka khudwane and ubabona la ngoshathe khona umuntu wrong nekhulwa la nhlanga uyabona ukuthi kubi la bala ngikhulwa it's amen hallelujah yes marriage in the marriage la basazoshada in the marriage the conflict is part of the journey kuyenzeka nicabanga because now lesikhathi amanye ama-argument ayakukhulisa aqeda pride kuwe aqeda ukuthi wena ubani uzube ile nto ukuyifunayo akhona ama-conflict but khona ubona khona ukuthi la ngeke. This is not a conflict, this is a war. This is a military. Lani Iran in the USA la uDonald Trump yabulala namabhombu nakashaywana. Amen. The biggest mistake in your life uthola ever ongalethwa nguNkulunkulu. The biggest mistake in your life ukuba uever ungabe uNkulunkulu ohambisa ku-Adam. Amen. Madam emile la athi wenza iphutha eva kodwa ngenxa yesivumelwano sami nawe I'll stand with you. Amane sibe sephutheni sobabili. That was a marriage that was defined by this dispensation. It's amen. It's amen. Yazi izolo ngahayika ngibuye emsebenzini ngigibele lapha eScopus ekhaya mall wena baphethe icross ashema ayifaka nale cross ayifaka nale cross hey we akanalaka lo mfo angazi noma uthengiswe ngenkani le cross unolaka kuyashawa ivalo ubuzalala amazama nakho ukuthi ngeke achitheke yini ngemuva ngaze ngathi siswa ngicela ukunibambela ezinye impahla ngabamba shem nami sengibambile ngiyabona kuyathethiswa nalo sisi ngiyabona shem ukuthi uncengile uyaphushwa nokuphushwa shona le madiliwa uyabuza nomunye umntwana uthi why ubabambela ngithi ngizothini ngoba ngizwela nangu lo sex shem ngizothini amen wasuela ibhubesi lihlelele esuku ibhubesi le lihlale namanayoni balilani lifake endlini Ijameni. Amen. How ubani owazi injalo bathi simama. Lebathi simama lenza enjengani? Uyayiza masebusuku. Wala disimama. Amen. So but Adam want to represent to Christ. What's what to Christ to Shangisa Shabin Zobis of Adam now? Whoever represent Ibanja, Babamana, Bakunde. An angel in the Puta Adam, the Puta, they got ever after Bezi. They call it also. I'm shut to I'll see message on Mushat. I'll see message. And I will tell you the truth. The best marriage on earth, first was of Adam, second was of Christ and the church. Until this food and look, we are in church until perfect. It's amen. Amen. Hallelujah. It's not funny verse like Cain. My son, what is hello? Four. Yes. I need food. There was ngitholile indoda uJehova. Uthola yini? Indoda. Wathola yini? Indoda. Isono
savele manje ke uNkulunkulu osiyeka sayiveza ukuthi sibe kangakanani. Wangathola indoda. Wathola indoda into elingana naye. Wathola into esho umthetho njengaye la endlini. Kwashuthi indoda. Wathi Adam thina sihlala la asiye ekudeni. Yathi lento mina ngizophuma ngengaphandle. Kanti iphuma nje iya ngaphandle iyobuya nomkhuba ongaphandle. Yabuya isile ngqondo yokubulala umfowabo. Akwaziwa kaAdam ukuthi kuyabulawa kodwa uKhayini ebuya ngaphandle ukubulala umfowabo. Yesu uthi indoda ngempela yizwe mayifika Yesu noma ibuza uNkulunkulu umfana umkade wami uthenga ingadi angazi mina. Sazi nani siphamandla ukuthi uKhayini waya ngaphandle yizo abantu ephendula noNkulunkulu uthi uNkulunkulu ngiyakuxosha namhlanje la phambi kobuso bakho. Uyaxosha usethi ungixosha laba abangaphandle bawungithola bese bangibulala. Uyabona ukuthi waya le wabona ukubulala ukuthi kunjani wakubuyisa. Yasibona isolo senjani usidla wedwa le usibuyisa uzolimaza thina la. Masithi siyacula sithi siphakamisa izandla siyacula usho wena kuqala shema zenza ingcwele ngulempilo. Hallelujah. Usukele ngaphandle lezinto zangaphandle usukwazi ukusitshela la ukuthi asikho ngcwele thina. Ithi amen. Yesu uNkulunkulu ke into yokuqala prophet beso introduce worship. Uthi worship izoba ukukholwa number 1 nasikunikele. Amen. Ujuleza yo. Amen. Noma ngabe uthi ungifundisa inkosi. Inkosi ithele inkosi. Amen. Hallelujah. Into tabo maphezulu introduce uthi ke indumiso yenu izophelela lesikhathi niba nefaith kimi and number 2 uzongithatha ngikunikele. Hallelujah. Amen. Wafela bafaka. Wathi isikhathi sokunikela ngiyakholwa nithi uyaninzonikela. Bani yathi uKhayini wona. Amen. Bazonikela. Kanti ukunikela umuntu onengqondo engaphandle. Nomuntu onengqondo engaphakathi. Wathi mayinikela uKhayini wathi mina ngizoletha lokhu benginakho. Basalala ngiyanazi masengishumayela lilalana nabafundisi masengishumayela yena ishumayela indlela. uKhayini waletha amakhabishi wabela waletha izimvu uNkulunkulu akalidla ikhabishi. Hallelujah. Bablema amakhabishi. uNkulunkulu will never demand anything to you angazange akunikeze yona. Njengoba uKhayini wayumlimi wamakhabishi uNkulunkulu wayefuna wona. Njengoba uAbela waye umlimi wezimvu noma umlusi wezimvu bayifama yezimvu uNkulunkulu wayefuna yini izimvu. But the problem now, in Hebrews chapter 4, sorry, Hebrews chapter 11, 18 verse 4. By faith, Abel, one nigga and Should Ukhayini azange asebenzise faith. Mayonigela. Into ayenza uNkulunkulu angawuthatha umnikelo wakho. Ukuthi wena unikela ngoba isondo lithi nikela. Baningi abantu engabonile befaka la. Masingababuza ukuthi lesikhathi uzonikela wawukukholwa yini uzothola ukuthi wanikela ngoba sanikenikela. Hallelujah. Moses uNkulunkulu ekhuluma noMoses wathi weMoses owabumnikelo onginikela ngawo ngicela ukuthi moya kulabantwana usechazo wakho uNkulunkulu umnikelo usethi na umnikelo wakho oqala hamba umthathela umnikelo okhiziyo. Izulu alithathi into oyilethile. Lithathi kwenqomo ezulu. Amen. Yeah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Yesu ake ala sane ngithenga ukuthi udinga sangana abantu abawazi. Konje uNkulunkulu uthi Abraham thatha yini? Enjani? Beyithatha Abraham akatshela ubani usaba baya kuphi. Okay, what you tell uNkulunkulu? Ayinikela ngoba. Okay. Mase behamba endleleni uhamba nengcele. Uthi sisinondumiso ulo uAbraham eseseyibona intaba.
uthi nina salange la mina nomfana siye entabeni izamakabalandela siyodumisa sizubuka konje izwi ithe uyenzani ungabe ubuya naye umuntu bayikuleyo haleluya kodwa muzo lo baba uthi mina nomfana senze njani uyifunde kuAbraham lethu uyifunde kuNoah ukuthi umnikelo is a worship. In other words, it's not only about the blessing, also it's about the worship. That means more decide to nigel usuke unciphisa indumiso yakho ayiphelelisa indumiso. Hallelujah. Enezwa uNkulunkulu akafuna unikele unamagrudges like this. Ngiyahamba le mali mina uvela uNkulunkulu ayibuka wazwa waste. Akutshalwa ngikhizinshi. Amen. Yafika lento lamakhabishi waseladla ikhabishi wafika lento lamakhabishi washo ukuthi ifika yena ukukhona. Wathi uNkulunkulu umnikelo wakho is unaccepted. In the beginning kwabonakala ukuthi khona iminikelo uNkulunkulu ayamukelayo khona iminikelo ayirejectayo. Offering kakai was declined. And how many of you pastor yazi mina ngazi uhlale nginikela kodwa impumelela yekwe asambe sekasho phela ukuthi njengoba unikele kangaka for 15 years umubo wamngelo umubo wazama ngomngelo ngoba ngathola out of lo 15 years awunawo umnikelo lo wamngelo no posi wathi xa kunikelo hamba wotshela abanye yazi mina lesonto lelidekho yakho la yazi badlile nje yini wathi uNkulunkulu usutholile umvuzo wakho. It's amen. Hallelujah. Manje ngitheni ijezi so angibona ukuthi ngenza ithuba amajezi afanayo. Sithameza lo sisi. Yabona manje mfundisi ukuthi ngiqhwama kanje. Ngithi sesi yazi mina ngisakhomba lezi jezi. Because mase kuwe kuwe. Angeke ngibe ngitshekana uqokile yini lempahla. Ngoba ngikunikeza. Yazi yangijabulisa uma iqokile. Yena ususisa ngesakukuvala zakho. Masunikele phuma. Yebo. Ethi amen. Amen. Azophelile amen. Yazi ngifundisa kuthule yazi ngathi ngipheshe yazi ngathi ngithini ijezi angisazi ukuthi ngathi ngithini ijezi angazi ngifisa ngathi ngikhuluma la ngesingisi. Haleluya. Uma uAbraham ezonikelwa kweshumi lakhe bazalwane uAbraham ezonikelwa kweshumi lakhe ngithi iqiniso wena kunikele ngoba ufuna isibusiso ngithi iqiniso asanga kunike ngoba ethi ufuna isibusiso lithi iBhayibheli wayebuye empini eceda kuyina empini uAbraham ayebona umphristi kaNkulunkulu meshaza dekho uthi uAbraham engqondweni lakhe alibashayi wathi ukuthi akusasiya amandla abo amandla kaNkulunkulu. So every time when you give 10% of your salary ingqondo yakho kumele isho ukuthi baba khona bangayithola ngethuba lokuthola le-income kodwa mina ngitholile ithuba lokuyithola. Was a praise, was a worship, was a testimony. uNkulunkulu nakho kwami ngiyabonga ukuthi ngiyavuka ekseni ngifike emsebenzini sizwa ukuthi umphumile ubani asangafika ngoba yabona bazalwane impilo siphilayo mawuthi umqiniso ngasamba khona kunzima yazi ngabuka enye ingozi ngiyabona ukuthi yazi ukufa komuntu into nje yazi bafuthi incane kakhulu umuntu uqeda kuphuma nje emayini lapha uqeda kuphuma nje emayini ngokuthi nje uzele kancane nansi inkuma yethi anti bridge phambi kwakhe walishaya ephazanyiswa inkulu. Imagine bathi mase siyibuza ngoba uyabezwa abantu abakhuluma la bathi lo muntu nina sebenza la uzwe imanager kule mine uneminyaka esebenza akazi ukuthi ine bridge la hallelujah glory to Jesus amen. Now umfolo uwele emajuba past station asuka phezulu osha phansi ebizwa ukufa wavela wathi for the first time athi yivila yabona nevila lasemsebenzini ubana zivela engasebenzi yivila uvela mfanje umsebenzini madoda namhlanje mina kusetshenzwa madoda wathi wathi okay angafuni umsebenzi mina ngiyakhona wathatha izinto wahamba usebenza yena engasayinile lutho wawaphezulu kanti izongozi
So ukubuya kwakhe endlini must be a praise to God. Amen. Ingane zakho uma ibuya must be a praise to God. Sizothwala imbaleche iyarothethe imoto iphethe icoke. Ezinye ingane inikezwe zakhe zanginikeza. Must be a praise to God. Izwakela bazalwane. The worship. Nafundisa. Only left 10 minutes to finish this. Only 10 minutes. Konje babehlala kuphi labazalwane? Babehlala eEden uNkulunkulu enjani? Wenjani? Yazi sisinondimeza animazo Adam wasitakisha kanjani Adam? Wasitakisha laba. Ngomntozi ngenja wasitakisha ngayo. Adam menga understand ukuphuma enkazimulweni. Where yonke into ikhona. Azongena empilweni la izinto kumele abehasla khona. Wasitakisha Adam. Impilo yini le? Impilo engiphilayo yonke into manje sengayifuna manje. Sengayisebenza mina ngathi ukuthi bangivuthela ukudla khona. Mangilala nto mama khona ukudla. Kodwa manje sekumele ngiphume ngiyokufuna. Wasitakisha Adam. Now sebexoshiwe thina seyidini. Sebephila outside the garden of Eden. Abasaphile Eden. Sebephila Adam esephila ngani ngejuku zakhe. Ngitshela wonke madoda. You must sweat. Lokuba kuzingane zidle. Amen. Mina ngizothanda zakuphela kuzoyehla imali ezulwini izoza kodwa le mana isemgodini imali emgodini. Amen. Hallelujah. Yazomara thuso mara. Amen. Futhi yabona nje neza nalomqondo ukuthi angifuna ukusebenza ngifuna ukuthi umuphi bishop wena. Ngifuna ukuthi umuphi bishop wena ngoba lo uyasebenza. Babephuma abanye bephuma beqosha kuthiwa mina ngisala kuthiwa sala sikele ukuthi ngithume ngoba mangifika le ngisho ubishop la esontweni le thathi ngamuni awunkwani ngivalithe bomlomo bathi supervisor well done wena usikhathelezi bese uzonde lecture uyakhatheleza plantini uthola phansi kwamatafula. Amen. Amen. Ngathi uphelile nje mina ngizwa. Amen. Wasukhona le nkonzo lena wasebenza naye e1 team. Sinoba ngisho. Ubani wasebenza naye team? Ngisho. Uzani? Alukho. Umfundisi wasebenza naye. Yasathi ngibukasha umbona ukuthi ungizolubuhlungu. Wathi ngibambe bishop. Bambe bishop. Ubani bishop? It's amen. Amen. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Man, feels this level must pay the giant. So as a mechanic. So as a program, the giant. Man, figure, sister, sisters. Bishops of one and Zalwan, so one is something. Just a minute. Ministers and Tukulu, they must puma, but to a bazuti, the man to our coach Kulu Pila. That is what I said. Leto wewe wazalwana bafika phakathi. Futhi sebacheka manje sibiya by Christian ayibethe akafilaphi. Christian love emsebenzini. Hey Nkosi. In the name of healing, shabaraba shikaraba shibiya love emsebenzini. Hey, izulu libhekile. Slofi. Khuthulinya. Umuntu ofika late kanti umsebenzi nguwo. Abangakholwa labathi bephuza izolo bafika early. Amen. Usebenza. Hallelujah. The current meal manje current meal email le iphethwa yini? Banginikazile imagine njengoba ngifika ngazi ukuthi angiyazi kodwa I'll make sure that in this space of time I have to learn this thing. Manje udunia uyasuka uyacabanga usisime uyacabanga uyayithi umfundisi lento yazi ngoba ukuthi ukuthi usina uyozuphele ngedate phela ngedate uphela nje ngedate lokuphetha umfundisi athi short usana amura hey sie amen it's amen manje nina fila abafeyila abazalwana abafeyile esikolweni kodwa abadlala ama-keyboard abafeyile amamswana
But I'm filled with the Spirit of God. The Spirit of wisdom. By the Spirit. In school. By the Spirit. I feel up. Kuluma jamani, manajua asibuye la sua college we. Ama rume sua kwenza masikabuye la manja marumwe. Ikishamanwe. Ate sekule bishop yeza phela isandile ubishop ezakho we. Uma bishop ofuni 20 rand we. Ama. Miskiki. Ama fastela valiwe. Stile siyasondweni we masibuya kome kunjani. Hey, size Nkosi. Jalo. Ubaskitu kangakanani? Ingubo zakhona. Hayi. Wazufundela iCrocodile. Sephelile nangu uyakungena ku-mix of the year. Ayikaze iwashe ingubo. Singi hawe moyengcwele yazi yabuza moyengcwele ulayidlisa. Uyabona lefanele alinamandla. Alinamandla leli ivangeli lomlomo, ivangeli lohlabelela, ivangeli ethimboyi alinasenzo. That's why uNkulunkulu uyathula ngafakazeli. Akalazi. Ivangeli alifanele kaJesu wathi mayekhula asakathi mina la eMaria uyakhumbula wathi wathiwa ngumthixo wathi wadlala eJosepha ekaJosepha phathwa amaplank. uJoseph uma udayisa amaplank ngoba uyikhaphe uJoseph nami ngizomphathisa noma ngumuthixo. Isokisi lakhona nje masalikhipha nje manje nyama ngena. Hey, Jaco! Essa masogisi bola. Amen. No, anyito esibona la mama sibona in the presence of God. Sibona kungena izwe nabangcwele. In one place. Sibona uKhayini no Abel. uKhayini upresentiswe. uAbel upresenta abangcwele. Sibona in one place. That's why muzokhonza ebandleni. Yabazalwane, yazi nalento okusheshe uyinikele kweqaphela. Yebo. Uthi kancane. Yeah. Uma ufika ebandleni uzwa ngathi kushaya ithi moya ngale ndlela ofuna ngayo. Mina ikhaya lami leli. Mina ngiyadla. Oh, wait. In this dispensation safundiswa ukuthi ngihlangane ngeagenda kaNkulunkulu kodwa izwe libe khona. Yeah. Ube khona nje abantu abayizwe. Noma ngiyashumayela akabona ubishop yena. Ubona ukuthi kodwa bafika qala wani mabishop afika qala. Ngoba ngafika qala ngabe dala ngathatha lapho. Izwe. It's in the house of God. Unokhayini. But in the power he one. Ukuthi he always want to kill Abel. Yeah. Izobulala into abaskime esondweni. Yeah. Ukuthi uskima bani? Izoshaya. Ngoba uzokuya skima nje uskima uKhayini. And the purpose of Cain is to kill his brother in the presence of God. And as I am Mulan, only man who sends him that he compares to the chicks and to present to Cain. Hallelujah. Amen. That's why also get in the house of God. If you carry time, full of just one talk. Who's no man fair to kind of there was no more. There was no more of some fair. The man is who what color Kuluma will do call. Melakbone kusweni ukuthi akuyikhulumi lento eyikhulumayo. Ushintshe kusweni.
kodwa uthi wenze njani phelile. And the problem awazi ukuthi njengoba ekunikeza indaba nje iza kuwe. Iza kuwe. So sinyoke bomngane nomuntu akusozo lofowethu. Noma na prashana. Prasnake. Uzolamba. Uzochika phenga kuphi? Waphela amen. Now, awufunde Genesis 5 verse 3. Sheshisa sisingathi. Yeah. U-Adamu wahamba iminyaka eyi-130. Wazala indodana uzale imanje. Uyabona manje azalanga indodana manje. Azalanga indodana. Sasala imanje. Okay. umfanekiso wakhe efana naye. Efana nobani? uKain wayengafani naye. That's why God has to remove Cain. Because uqala ifamily enganayo i-order sezulwini. Wasala igama labantu bani? uSeth. USeth was a likeness of God. I want to ask you in this house today, are you the likeness of God? Are you the likeness of the Father? When God sees you, does he see his son, his daughter? Or uyibonela nje umuntu noma indina ngafly ngomshanele ebusuku. Ngamangala ukuthi khona abazalwane bakhuluma ngelimi baphinde bayothakathana bahambe beyinyangeni abazalwane. Hallelujah. Umzalwane kuthi khona la uma ukuthi nikwenza njani lo? Kanjani? Wena siyacaka ukuthi khona obani oKhayini nabo bani no Abel. But ngifuna ukubuza, are you the son of God? And this was ukuphendulela. This prophet and this was ukuphendulela. It is usiphendulela iyi-one. Ubuyazazi. Ithi amen. Amen. Obu umfaniso wabani? Kata, but uKhayini was equal. Amen. Amen. You know why I like you people of the church? To be honest, I like you. Cool. Especially also pastors. I don't strike you when it's come to submission. That's why when I'm tired of submission, it's because you make the Muslims wabanu. Khona kabandla labafundisi basokola khona. Uthi umuntu mayiphakama nomfundisi nomfundisi wakhe. Yasephela inyanga ezo7 akunikeza ipulpit mina. Aleke nimnikeze ipulpit alona ngale nizoyisola yona nizoyisola nimnikeze yobakhomba abantu abadala ngezani ngemini. Ya. Ngimncembi. Noma ngihamba nodwa kusala ngedwa. Amen. Cabanga nje ubuka nje kubishop kulomnyaka osikuye namsho ukhokusithe lapha sesambisa ozala abantu ndakazi la that's why labafundisi benibafa bebancane bade ngabantu abadala in the name of preaching. They die in a young age. Uma uthi kodwa uNkulunkulu lo muntu evuka kangaka sisamdinga umuntu oshumayela la ngesashona uNkulunkulu lo wanciphisa iminyaka yakhe eshumayela. Kodwa likhona ivesi ku1 Timothy chapter 5 and it was Timothy man of God. Bonke labo mama abadala abadleni omama bakho lonke omama abadala abadleni omama bakho. Hallelujah. Mase mfowethu kwasinathi mhla ushumayela uzushintsha ivangeli sikunikeza lona ubambe lona leli. Noma liba ngathi likulow standard but liphila isikhathi eside leli. Linamandla leli. Liyagcinana leli. Ithi amen. Amen. Awufunde uGenesis 4 verse 26 sekaqadi. Yes, 4 verse 26. Naye uSethi wazala indodana. Naye uSethi wazala indodana. Wayiqamba igama layo ngokuthi Enoshe. Wayibiza ngokuthi ubani igama layo? Ngibala abantu abaphila le dispensation bazalwane. Berepresenta mina nawo. Fundi. Ngaleso sikhathi abantu baqala ukukhuleka egameni likaNkulunkulu. Is the first man. uAdam asangakwenza. uEva asangakwenza. uKhayini asangakwenza. Ubani?
uAbel zakakwenza uSeth zakakwenza wafika kuEnosh hayi Enoch Enosh lithi iBhayibheli mayefika abantu baqale bakhuleka. This guy is representing the life of the intercessor. Awukwazi ukuba intercessor then nawu khona abantu abamfuna. You cannot be part of the people that pray. Bese umthandazo ungabadla abantu eduze kwakho. Awukathanda uyabona bazalwane khona ukushumayela ngomthandazo ushumayele ngawo uma ngijumela umthandazo nginikeza information about that but enye into mase nginthatha umoya wokuthandaza kuwo. Uyazi nokufika wena ikhathele ubona ukuthi ikhathele jazi ngizobona kwa40 ngikhathele ngizobona nje kwa40 ngizobona kwa40 uzobethe inkosi sisule ukuthwatha ufikile usuke eMpumalanga bathi siyafika wathi abantwana abajana eMpumalanga 40 ayasithanda sewe awumathola unansa khathele wena ngisafuna ukuthi program ithi okay it's fine asithanda sewe yeah awusilida ngithandazweni uyabona ukuthi i-intercessor lento lephi. Hallelujah. Ngantokela ingqomo wayenyamalala ugogo wayenyamalala. Lo gogo wawuzungela endlini yakhe. Wathi mayisathi usabhizi ngale nje. Usabhizi uma ngathi bakhuluma ngeyimpilo. Hayi abahasotheke. Wawuzwe ukuthi la yakhandazwa la. Wawuzwe ubona yazi intercessor bazalwane. Intercessor kumele libe crazy in prayer. A person that is a watchman, the person that is a what you call it, a prayer warrior must be crazy in prayer. That's not bano elinzasisa ngwazi ushema nzasisa lezizithanda uchengena awusithele ngosithani baba siyaphila hawu uyamanje sefikile inze yenkosi asithanda zenu angeke ukuthi nizelele akazi noma ngiyangena noma ngiyaphuma ngena kwa intercessor sekuyathandwa sababa wethu sesibunabashaya yokuthi usila somthandazo kulento engizeni usila somthandazo uqeda umthandazo tuwani menzele lithi malibuye lento yasabe kwisandla baba ke siyaphuza inceke yakho lelithi isazolgwinya ayigwinye uyibhalise emandleni usho intercessor lawa manje uyabona athandaza isingisi Father Hallelujah. Nakafakashe African gospel. Kwakunomama nomunye ubaba babeshuba ngento yodwa uronga ngeliwe bomthayi nebhanti. Wangena nje ungafeza nguthayi uzobona bedonsa. Bayakhinya ngothayi nakumthayi wakho la ufike emadoleni awukhala kana lothayi. Usebogqokisa lapho usuka ngena ngaphakathi. Uzozo maqala inkonzo. Maqala inkonzo uzwa ngapha. Khona isiko behamba. Mando saya khaliba. Abantu ubaba nomama babehlala ngemuva ihlalibuzo athi yena ngizomfundisa umthozi kathi mfundisi sikhiphani ngogogo nomkhulu wathi they have been intercessors of this church for minutes. When one day I got a chance to visit them is where I understood that intercessors were normal. Intercessors are not normal people. If somebody decides to be in intercession, you'll never be normal. When I went there, was the first time when I entered, I felt like anybody praying. But how? Sumisani, it does have to sila kuye. How? Ziningi. Tena mwikapele ndo. Yako kumiawana mina. And then when I'm telling you, it does have to I think that I'm going to understand. Imagine what on the love. Ziningi zindoza. Asimtana zinelo ndo. Aba, tanaze. Una bakataya suya. Tanaze. When the intercessor uhlala nabantu awumazi ukumele umthandazele awumazi ongamele umthandazele awubezwa awubathizela basekini hallelujah but we watchmen kanti uNkulunkulu namhlanje ngivusela Enosh abantu babezala bazala babuyisela abantu kuNkulunkulu ngoba intercessor uthatha kushumayela uthi eliyenza lishumayela emthandazweni lithi thandaza libe shumayela lithi baba balande labe khona. We enter such a travel in the spirit. We don't get a push and a man to message. Enosh. Hallelujah. That is not the flung to Buddha Penessa. The place is pang again. If flung to Buddha, that's the intercessor. That's why you keep on the club. The chiefs and the club. Ishai, Pelegu. I can't understand was it. If you can pay, something was way. What may look for the other son or so, but she's in class. Oh, hallelujah. But my intercessor, Unyamala Senji.
yabona sana etendeni kwakugcina kwamukela lakuleyo mvuselelo enkulu khona imvuselelo elokuba khona ebalekile enkulu kwakugcina kwamukela khona ngathi siya khona kumele umfundisi wathi bayizo-introducewa wayemele ayiduze kwabo bayizongena ehlezi lapha tizomgogo wathi sizongena-ke inyoka manje izongena inyoka manje izongena inyoka manje hlezi lesakwazi ngathi sabhekile bathi umfundisi wami udlala e-TV ugogo umbiza ngenyoka nangangena phela wangena wathi umfundisi wayemaphambili wathi khona umuntu engimfunayo la khona umuntu engimfunayo la ula etulweni wethi ublood ehlezi la uma ngithi sakwazi asisebenza ngicabanga ukuthi siphuma hayi siyebi sakwazi ngibuza lo muntu ugogo lathi abana athi ayamazi angikhumbule esukwini ephuma hawu hayi wabuyela umfundisi oshumela bathi mayeqeda shumela wathi ayezwa-ke inyoka ishumela kanjani onyamalelena waba invisible wangabonakali sangambona wathi ayizwa inyama yayizwa uma ngathi ngamisa ngenyawo kodwa umsindo wenyoka ngenxa ukuthi angihambe noNkulunkulu ngikhona ukuze mase ngishayizwa inyoka kanti sibhekane nani la emhlabeni oh haleluya ugcina kwakho endlini mayisezoshona la itiye la khandwa khona ama-angels ngaphuza itiyela engathanda kancane flow I drink the tea. I drink the tea that was made by angels. What is that? I want to say, I'm going to say, wathanda saphuza itiye ophuza itiye wathi mfana mntana ibo le nto esuyithathile wayelahle mfana wami mina sengahamba sengekhaya sengolala njengoba ngizolala nje sengivele ngandulela kwabangcwele sengiyohlala no-Elijah sengizothandaza nawo mina ngibe nenhlanhla mfana wami ngihambe ngaze ngathola ukuthi ngi-perfect ukuthi ngangena athi goga uyindawo goga uyindawo umuntu wahamba nje kumnandi ehlezi nje eyidlele nje wathi hayi ishayile sengiyahamba bayihambele Mabet, setulile. Oh, bafundi. Khona abantu bomsisi mhlawumbe Inosh. Temakhelwane ngiyafisa ukuba Inosh. Kodwa mina kule ntombazane kaThaka abakuthanda Zulu wayeshumayela ehamba ihlabelele intuku ethi ngaphesheya kanti siyahamba wakhuluma naye uMangcwele ubabuzulu wathi ungasamthinti manje sesifikile useyaqualify ukuthi angahamba oqhula namakherubi indumiso yakhe itholakala ukuthi noma ngaqhula emhlabeni usengaphazamisa inkonzo semele manje ukuhlabela namakherubi anga-understand ubabuzulu ukusukuthini uqualify kanti uyahamba umuntu wavela sasiqela isithandazo isikhathi eguqa kanti uhamba kwakhe mabethi ukuthi ubabuzulu uyabona ukuthi inkosi ayipheli bayethi mathafika uthulile umuntu bayethi hayi bo kanti useyatshelwa nomama wakhe ekhaya ukuthi wakhetha sengingane yakho ngoba ishonele enkonzweni isivele yacula makhe uthi no umama lo mntwana uthi ngivele ngathathwa kwamoya wathatha umuntu ongakholwa kuleyo wathathwa wabekwa phakathi kwamakheru bayethi ufika lesisukhona ulube ehlabelela ubheka inkosi uJesu ehlabelela kanti ingane yakhe iyahamba ngayo hayi inkosi awungiphe leso sibusiso mhlangizula kulomhlaba ngivela umoya ukukhonza ithi mhlangihamba ngibe lapha kweretha ithi bafowethu papa yini ngiqedile ngenzile umsebenzi wami ngitshela lonke iqiniso ngifisa lo moya athi inkosi ngiphe lo moya oh haleluya bangezo solo ubaba eJesu ezoshona ubaba eJesu wafonela ikhala wathi mnganami ayingeke mfowethu wewe uyadoswele nabanye bonke bangijibele kodwa wenza into eyodwa mfowethu ushumayele wakhona ushumayele inkosi ushumayele wakho wakhona ushumayele uJesu ngoba yini into enze isenze ngithi uJesu bese lapho athi obhayi mnganami obhayi wayesefona wafonela ubaba Rahulela wathi ubaba Rahulela wathi baba Rahulela ngikhathele nzima wathi baba Rahulela thatha intokodo ulibeke mfowethu ngiyeza ngisethuzana wathi ukelisa mkhulu sengihamba mina bayithatha
esesibhedlela kanti uzofika ukuchilisa ubawuphi alichilisa ovela wathi dala ngilindile mfowethu wayodile wathi ngizile amatendeni akho fike kahlala ngemuva usho ukuchilisa wathi ngifike kahlala ngemuva kathi ngibe ngifunde ngoba nje ngibona ukuthi ngizogijima ngayo lento ngibe ngifunde uthi usufikile uthi bakuchilisa wathi bayisume embhedeni ezongathi enje uthola amandla wathi ngqi washaya le ebondweni wathi ngenile sengiyahamba sengiyahamba abazalwane abathi singaphiwa lo musa ophezu kwa Enoshi awusisela uNkulunkulu abantu ngempela bahamba noNkulunkulu bebuzwa emzimbeni la bethi uNkulunkulu sengiyaqeda abafowethu sengiyaqeda Enoshi then sinomuntu okuthiwa uEnoch emva kalapho uEnoch urepresenta abantu abazoya kwi-rapture the rapture the people that walk with God let's go Enoch wahamba noNkulunkulu until he was no more. He was no more. Hey. Uyazi khona ubaba uthi uJobe namazi? Ngoba nabamazi. uJobe namazi? Isithola ngisho isithola uJobe wasebhengeleni. Hallelujah. uJobe waphila before Enoch. uJobe indoda epresenta in life of the believer. The believer likuJesu. Mawufunda uJobe wazi ufunda ngawo. Ufunda lempilo yakhe. Indoda eyasifundisa ukuthi uNkulunkulu uqala kufaka enhluphelweni. Akushaya qede bese kugcinela yavela athi ngowami. uJobe wasafala on the level ukuze egcineni baxhobo esethi awu uNkulunkulu sengiyazi icebo lakho alina finisho. Kusho uJobe nomprofeti uJobe-ke uNkulunkulu efuna umfundisa izinto wayibona ukuthi into ilungile efundisa izinto zasezulwini wabona uNkulunkulu mangalibe ngikhuluma naye ngekezwe angimthathe ngimfake enhluphekweni. Lithi iBhayibheli lesikhathi uJobe ezokuhluka wafika isikhathi la athi khona uNkulunkulu uyabuza umfowethu uNkulunkulu yabona mase umuntu-ke manje sengakhona ukuba nawe manje athule pride eqaleni athi ibhiloni eqaleni athi i-status athi ukuso akukhona ukukhuluma nawe usula. Lithi iBhayibheli waqala wakhuluma naye uNkulunkulu wathi usumuntu manje ake ngitshele imfihlo uyazi umhlaba wabe kanjani ama-cornerstone. Ufunda nje ngoba uNkulunkulu ufunda the mysteries how the earth was built, how the angels sings when they see God building the earth. Amfundisa ukuthi no behemoth izilwane zakhanda kanjani. Wena mangakubuza nje uthi yini umsebenzi wenkanyana awuwazi kodwa nje uyazi ukuthi inkanyana dangerous usho wena inkanyana dangerous sisaba but awazi ukuthi inkanyana yadalwa uNkulunkulu mayidala uNkulunkulu uthi waJobe ngiyidalile ukuze ibambe umkhawulo wamanzi. Shuthi inkanyamba zadalelwa ukuba ulwandle lingangeni phakathi kwabantu. Inkanyamba zalikhuza ulwandle lingangeni kubantu. Nina-ke nisuke ngoba ningabantu niyele niyothatha inkanyamba ebhizi ivikela amanzi niyithathe niyifake ey'ndlini nihlale nayo. Hayi ayinidi emqeda lapho emvana lapho ivele ibona ngathi uKFC ivele ithi umntanakho ona 5 years emuhle. Hallelujah. Yes. What you telling faith? What you telling faith? Hallelujah. Number 2, ngiyabuzazi imfundo zakuyo until you understand indaba yokushaya endleleni. Ayikho indoda ehamba noNkulunkulu engayitshengisa kancane. Ayikho. Yonke into ehamba noNkulunkulu hamba check inyembe zayo zibuhlungu ngoba zinegazi phakathi. Mawucheka nje awumchekela umama oyi-1 othi wazi uNkulunkulu hamba umchekela yena oyi-1 othi wazi uNkulunkulu hamba ucheka ukuthi ukhala kangakanani. Le yakho insindiso le hayi shema siyeke le yabhadati right manje. Le ukuthi wena uvela uthi namhlanje mayingenzanga into mina ngiyamnyeka uJesu hawu le yakho thina simlandela uzwa ukuthi ukawabona yabona ulandela uJesu ukhona la ofisa khona ukuthi ayazi manje ukuthi ngivele ngithi akayeke uJesu. Uthi afika phakathi kwabantu bamdelela uJesu uvela ume ngenyawo uthi hayi la uJesu unamandla kabi. uJesu wenza 1 2 3 abantu babayibheka lezi zinto abantu babheka ukuthi zikhona la kithi kodwa zikho kuwe kodwa uyayibala. Kuthi uJesu awumkhonzi ngento zakhe umkhonza ngaye.
It's amen. Enoch ke representa ke ibandla liba recharge. The last person bazovalwa dispensation of consciousness. No. Bazovalwa dispensation of consciousness. Bazovalwa no. Akasifunde ke uMatthew 24 verse 36. Simple uno ukuthi representa ini no. Otholile nje bafowethu verse 36 noma ngafuna izingisi otholile Matthew kepha lokho suku nalelo hora akakho owazi lutho ngayo. Matthew 24 verse 36 yini funda futhi. Kepha lolo suku nalelo hora akakho owazi lutho ngalo. Nazingelosi zasezulwini nandodana ubaba kuphela. Qhubeka. Bafowethu ke angiyazi nithatha lento yenu yokuthi uJesu ngo-2000 wasasele 4 minutes ukuthi afike. Lento yenu abo 23 September 24 September yabo uJesu asiyathina sazi ukuthi uJesu akanazo usuku. Sazi ukuthi lengilosi asilazi. Sazi ukuthi ubaba unazi. Yazi was strong baba wakho lo mkhonza yazi was strong adlula uJesu ezulwini wangamazisi wazotshela wena. Funda sibona. Ngokuba njengasemihleni kaNoah. Koyokuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Yebo salwane. Njengemihle kabani. Ngoba njalo kwenza njani? La sesafana lo Sale uNoah kwi dispensation of consciousness urepresent isikhathi la uJesu azosakhona. Lithi iBhayibheli njengalokhu kwakhona inzukuzana sikaNoah kanjalo indodana yomuntu ngoba njalo besimo eyini sign yokuthi uJesu yes. Lithi iBhayibheli kumele nibheke ngeinsuku zikaNoah ukuthi kwakunjani ngeinsuku zikaNoah. Lithi iBhayibheli kwavuka uNoah washumayela into yakhe uyesa uzamqola ayekuba mkhumana uyesa uzamqola wamemezela country yonke ememezela into yakhe uyesa uzamqola. The judgment is coming. Why uNoah wayememezela judgment is because umhlaba usugcwala amanyala. Umhlaba usikhathi leso kwakhiwa ingane zomuntu. Amen. Kwakhiwa ingane zomuntu. Umhlaba kuthiwa amadodana kaNkulunkulu ayevele alale nani nabesifazane ingilosi. Inzomosi. Beyibona ukuthi lento ukuthi kube nezinto ezilala nawe ebusuku ayiqali manje. Zaqala ngeinsuku zikaNoah. Mase siyibona futhi siba strong ngeinsuku zethu. Nazi ukuthi sipresenta ukubuya kwaJesu. Lesikhathi wena uthwela uyarelaxa kube nezinto ezifike idlale nawe ule sirepresenta the days of Noah. Kodwa lithi iBhayibheli uNoah memezele yonke uyesa uzamthola. Now what uNkulunkulu yini when I was preparing this message bapho no abazomemezela the coming of Jesus. Bapho abantu abazoya on the tent and outside omemezele the coming of Jesus. Bapho abantu abazophatha imic bamestrategy bamemezele hayibo hayi badlongule uyazamthola hayi babulali uyazamthola hayi sigebengu uyazamthola hayi bafundisi bamanga uyeza uzamthola. Nithi Nkosi sikhona uthi ni busy too much and indlela enibusy ngayo kutshengisa ukuthi nana nazi ukuthi nini isikhathi sazamthola. And when I come maye kimi no engasange ngimemezele ukubuya kwenkosi. But I'm telling the truth. Bakhona abaningezo le message yokumemezela. They have to go around bamemezela. Bamfake ngiyacela ninisize bafowethu bambishop nina abantu baNkulunkulu. Isjesu senisazi ukuthi njoba nithule nje izwe lifa likhona. Uthi baba
nabantu abangebasindi kwi-judgment uNkulunkulu uzobajaja on this judgment. Number one, pastors, you will be judged by not preaching the gospel. Number two, intercessors, you will be judged by not preaching the gospel. Number three, worshippers, you will be judged by not preaching the gospel. Because all these people that I mentioned, they are serving in the altar. When the message, I said, God, but me, I was given, what about the person that was given the message of marriage? And he said, it's not marriage representing me and church unite. That means I go a message in the but he and coming of Jesus. Now I'm going to pray. We need to know. 17. This is a bad thing that is going to happen to us. And the Rapture Church will never be left out if you think you'll be left out. These are the things that God said. Be careful of them. Be careful. As the people, tell the people as I'm coming. But number one, stay away from sexual immorality. Stay away. Stay away. Stay away. And I was so shocked, Bazarani. I was so shocked with so I don't want to use the decision. Elinye ngisebenzisa umvangeli obeka intende enganqobanga inasti entendeni ithanzeke million times. Because wonke umoya ukhipha kumuntu agijimisa. Wala ufuna ukhipha manje umuntu. Anzafuna ukhipha manje umuntu. Cause wonke umoya ukhiphayo uzokuhlasela. Enye and ngicabanga ukuthi ngislow masifuluka. As much as I need sponsors in ministry, yet I have to be careful of the sponsors. Abavangeli abaningi salahlekelwa yibo lesikhathi benikezwa amantende kaJudiya. Lesikhathi besponsoriswa ngamantende kaJudiya. Ngabona imfihlo eyisimanga ngo-2010 ngibona ivision 2011 ngibona ivision labantu benikezwa khona amantende kodwa amantende adaba nomoya we-sexual immorality. Umfundisi ongakaze agange ebandleni wathi bayifika entendeni waqala ukuganga. And then I said to God, what should we do? What? Oh, you are worried about the evangelist. What about the prophet? And he said, maybe out of 100%, if you were find 0.5% to go to heaven, you would be lucky. I said, God, meaning 99.5 is going to hell. He said, prophet, they don't listen to me. They became the friends of men, not my friend. I said, oh, what about the apostle? He said, who abeko? Mama apostle abakhona nje manje. Mama babuza, umpostoli noma umprofeti akazi. Uba ke saba prophet office lapho. Umprofeti akazi belenzeni. Ngoba umpostoli ungene office la prophet. Uba akabazi umpostoli yini. What about teachers? Shemba let's be known to them. Abeko. Mobabeka la bezwa bayabanda mabekhaza ama streeters bezwa babana nabafuna ugrasa. I've rejected them. For they didn't know the message. And they are calling and the position. They're supposed to sit down with the church and teach the church scriptures. Line by line, person by person. Shepherd, bafundisi, ziphi izinto zikaThixo? Uba
Kuthiwa ngikhandele ibranch la eRamp shabe le branch. Amen. Awufuna manje ama-branch. Ubani ufuna ngimfunele i-branch? Ngibile ngifuna wena. Ufuna manje i-branch. Uzokukhandela mntana. Sengibambele ngoba. Yabona lo futhi soshaya ijive. When God called me, He called me as a pastor. He called me to go and food. What again? You are not a shepherd. Awunakufundisa. Ubani wangizwa la ngimfonela ngithi uhamba njani ensindisweni ubani wangithi. Akapho. Mamkosi nisasana. Ngakufonela mamkosi hamba njani ensindisweni uyakhula mara kodwa. Ngiyanfoneliwe le. Uyabo, kathini shepherd. Mamntozi. Angifonelani. Anginabo ufundisa buku. Engingasoli ngenza lento engiyenzayo. Mina nje ngitshele empilweni yami yonke singathi ukushumayela ngama-10 13 different places to show that I follow my calling. Kodwa nje ukufundisa awushamu ngazongisola yazi umpostoli akanakani akukho. That's why ngizonitshela mhla iqalile church ngoba manje ayikaqali. Ngizonitshela mhla inomfundisi. Ngitshela mhla inomfundisi ngizosonitshela ukuthi niyibandla. Ngoba ayikho into ebaluleke njengomfundisi masetuza ekukholeni kwakho nothisha. Uyabona nje manje nabo sisile bonke nomshadweni. Konke nomshadweni osisile. Bonke nomshadweni othol potas nabanye othula bonke nomshadweni. Mapha ama marriage seminar la kuhlala khona nabo bathestwe ukuthi bakulungele yini lento bayenza. Noma kajamba nje ufish sobona phakathi. Sobona phakathi. Sithi mase ngilala ishana lelo for pastor nithi kwenzakalani? Uyangishaya. Oh, kanjani? Lapha sesweni. Ngiyakangifani. Basikabuza nje mfowethu. Buza nje. Yini umshado? Akekho uthisha. Ubona ngani ukuthi mayisengangena emshadweni? Iziphi izinto kumele uyibheke? Akekho uthisha. Ama-marriage counseling awekho. Ishana sizayibulala bese ingcono mashiwa lapha. Awekho ama-marriage counseling. What is the right age to marry? Akekho ama-marriage counseling. Sibengiyela.